noma isimo simanzozo dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo. Uma uqeda ukukhuluma ngemlotha yakweminye imizi, posta owakini-ke usichazele ngawo njengoba uhamba ukantela eminye imizi yakwabanye abafana. Hawu wemgebe lalela. Engani nawe unkantela yona nje imlotha yemizi yabanye abafana. Okay, asidluleke lapha. Manje awungitshela indaba uhlezi unamasende unokhwekho yini unayilonda la emasendeni. Hayi asidlule futhi lapha. Ziphi ifebe zakho lezi oyidlayo nazi lezi ezinuka ingqoza. Hayi asikuyeke futhi lokho. Hawu wemgibi lalela. Yewena nje ima ikeke nje ukuthi unekhanda lempukane elinensila imake usuwayithola yini into yokuklina umlomo njengoba unuka itoilet nje. Hayi asikuyeke futhi nalokho. Lalela kwemgibi. Kwakhiwe ekhaya ne. Ya ngowasembumbulu mina. Kwakhiwe ekhaya. Kwakhiwe nje ekhaya kakhulu. Yabona. Ekhaya bekunamaplaza ekhaya. Ekhaya nje umuzi omkhulu emgibi. Ya. Mhlambe wena ubhayiziswa ukuthi ngihlala emkhukhwini eGoli. Mhlambe nokuthi ubona ngigqoke iuniform yama security. Mhlambe kungenzeka ukuthi ubhayiziswa yilokho. Kodwa ngoba i-comment yakhe iqondene nami ngqo. Ayikhulumi ngalento ebengikhuluma ngayo lapha. Ikhuluma ngami. Kwakhiwe ekhaya mgibi. Nginamakhaya u2 mina nginekhaya kubaba bese ngiba nekhaya lika mama. Umama ke ube iphoyisa lapha ya eSphingo. Umuzi nje wasekhaya kumama ukhona lapha eSphingo Hills 118 Platt Drive. Uqapheleke mawuyobona umuzi wasekhaya. Uvaliwe unama pitbull awu6. Ayaluma ke. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngaloko. Kodwa ke awathathiwe yilaba bezinja ngoba vele ekhaya umama vele ube yiphoyisa. Uyabona? So kunama pitbull vele ekhaya. So wena uyoshaya i-intercom egateini, uyoshaya i-intercom kuyophendula nombani ke wasekhaya akubuze mayinga answanga yimina kuyo answer nombani akubuza ukuthi ubani uzofuna bani noma uzofunani. Mawungazazi indaba zakho uyobona ngeveni yamaphoyisa seyimi eduze kwakho seyikuthatha ikujikjela ngekhanda evenini ngemuva. Kunjalo nje ekhaya kumama lapha ya eSphingo Hills awuyi khona ungazi ukuthi uyapi ungazazi futhi nawe. So isekhaya ke lapho eSphingo kumama ngoba uma nobaba ba separate umama wayimela ubaba wayimela. So ubaba kongisalayo ukahleni mangunamahla ehlehla ikhuni ivuthiwe ingqwele phansi embumbule ekama ngehleze emadundu bekwadla ukhokha isigodi. La ikuboka baba ke lapho. La ngafunda khona inkani, la ngalusa khona, la ngazalelwa khona, ngakhulela khona. Ngase ngiyohlakanipha ke eSphingo. I hope uyang-understand, I hope uyangithola. So ekhaya embumbulu kwakhiwe. Hey wemgibe kwakhiwe. Uboke nje mawuthola ithuba mgibe ke udrive nje uye ngapha mhlambe udlule eSphingo ne. Udlule eSphingo uthathe labo layini bo Adams. Ya, uthathe nje ko Adam uchecke nje lapha ko Adams ujike laphana uchecke ko Adams uchecke laphana ko Lokuza ko Love laphana ngakubo ko Nasty C. Uchecke nje ukuthi kwakhiwe kanjani ebese uyaqombola uthi uqhamukele embumbulu lapha ya.
uyabona, uqhamukele elokhuzeni, udlule kofolweni, komangamazini, udlule konke lapho, uqhamuke sewuqhamukela kophezu komkhono, udlule uyoqhamukela entinyane, ubone nje ukuthi injani imbumbulu, ngoba ngiyakubona engathi awuyazi imbumbulu, uyikha kancane njengamanzi epapa. Kwakhiwe kwelakithi wemgibe, kwakungekhe-ke ukuthi kwakhiwa kwelakithi ekhaya bese ngingakhiwa. Angeke futhi ngihambe ngishutha umuzi wakithi ngiwuphosta koma-social media ngoba uTikTok imina engikuwo, akuyona ifamily yami ela. So umuzi owami ikhaya lami nefamily yami. Angilona-ke i-celebrator mina elizohamba likhangisa yonke into yakubo la, uyabona. Umuzi kaMthandeni Manqele noKhuzani Mpungose engangikhuluma ngayo, ingoba bona basiphostela wona khona sokhomenta ngayo. So ividiyo yami iyiphathi yama-comments, njengoba vele babefuna sikhulume ngayo uma ngabe beyifaka ko-social media. Abayenzanga-ke ilimit yokuthi sothi masikhuluma ngayo sikhulume sigcinephi. Futhi mangikhuluma ngoMakamthandeni, ningangeni la nizongihlafunela amasimba ningitshela ukuthi akwangamele ngikhulume ngoMakamthandeni ngoba sewashona, ngikhulume ngo-road accident fund. Into yokuqala, mina lo muzi engawakha kwaNdengezi eThekwini lapha kwaNdengezi ngaseMarani Hill, ngawakha ngey'mali zami ze-road accident fund. Yangishaya la imoto, kwakunembobo la, ngangithungiwe la, kwakuwumgodi la. Ngashawa imoto, kwaphuma iy'mali, ngathenga imoto yami yokuqala i-BMW, ngakha umuzi, ngawuthenga umuzi, ngawurenovate kwaNdengezi. So yini e-wrong ukukhuluma ngoMakamthandeni ngoba nami ngashonelwa uma, iqhawe lami Ndlamlenze lashonelwa unina, baningi abantu abashonelwa onina. Kubi kuphi ukukhuluma ngomuntu oshone ngonina? uMthandeni wakhuluma emngcwabeni kanina, wathi it is nice to be here. Wacela amafleti, wathi anishaya amafleti lapho nithi Jovito. Wathi it is nice to be here. Wathi apha amantombazane, esho emngcwabeni kanina. Iliphi ihlazo ekukhulumeni kahle ngonina ukuthi wenza into enhle, wakha umuzi ngemali zakhe zokulimala? Nalento ethi it is nice to be here, uchaza ngaphela lento ethi it is nice to be here kumnandi ukuba la, uchaza ukuthi simnandi lesimo esikuso la. Ngamanje njoba kwakushona uma wakhe kuyisemngcwabeni kanina, weyichaza ukuthi simnandi lesimo sokuthi kushone uma la. It is nice to be here. That's what uMthandeni said emngcwabeni kanina. uMthandeni akazange azile, akazange akhale, akazange adabuke. Kunaloko wabiza amantombazane, wabiza ifebe, wathi apha amantombazane. Wafuna ukudla ifebe emngcwabeni kanina. Manje nizongitshela mina ukuthi ngirongi ngokukhuluma ngonina? Ebe indodana yakhe lo mama yabiza ifebe, apha amantombazane, it's nice to be here. Angicela amaflegi lapho nithi Jovito, Jovito. Nabo abantu bashaya amafleti. Uma ngabe uMthandeni wahluleka ukuhlonipha ukushona kukanina, yindaba nina nizongena evidweni yami ningitshela ukuthi bekumele ngihloniphe uMakamthandeni? Yena wahluleka ukumhlonipha uma wakhe mos. Musani ungijwayela kabi nina. Uyabona? Yekanje ungijwayela. Fana nalo mfana lo nekhandela umtshopoloti lo othi mayengena la emavidweni nami athi habe isililo seyifebe. Amasimba yonke lonto leyo. Angitshela ukuthi yena uganiwe, yena unomfazi yena. Hey wentsha, ngiyak-afforda mina ukuba nomfazi, ukuganwa. Ukuthi angikufuni ngoba angeke mina ngilobole maqede into inja lengiyilobolile bese idliwa omunye umfana mahala. Either siyadivorza noma sidivorce, uyangichithela la kodwa ngilobolile. Ngeke ngiyenze lonto. Angifuni mina ngiyolobola ngina more than 50 years of age. La ngiyolobola khona mina ngiyobe above 50 years of age. Ngiyolobola lapho ke mina. Sengilobolela ukuthi sengiyahamba emhlabeni, ubani ozongisalela nabantwana. Yona isona sizathu mina esiyongenza ngilobole loso.
kwakhiwe ekhaya nami ngakhile ngiright nje empilweni angidinge mfazi ngiyasidla isibumbu every day anginankinga nje so ungangixhomeli njengamasimba angibonga ithuba